bese sicele uMam'Ntolo asikhuleke ukufundeka kanjena. Makabongwe uNkulunkulu uyise weNkosi yethu uJesu Kristu osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya, njengalokho asikhethela uye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe. Mama, usikhuleke. Ayike lana kusho ukuthi indaba lesifundile ngesonto edlule okuwukuthi lokhu singathi part 2 kakhulu sigcile kakhulu ekukhethweni. Ile gama leli lokukhethwa sikhuluma ngabakhethiweyo abakhethwe nguNkulunkulu kwasemaphakadeni kungakasekelwa umhlaba, sabusiswa ezulwini, sibusiswa kuKristu. Yikho iNkosi uJesu ithi akekho oza kuBaba ngaphandle kwakhe, ngoba sabusiswa kwasemaphakadeni kuye. Kusho ukuthi umuntu odinga ukuthi asamukele lesi sibusiso udinga ukuthi abe kuye, ngoba ngaphandle kwakhe isibusiso sokungena ezulwini asikho. Umuntu akanakusifumana isibusiso sokungena ezulwini ngaphandle kokuthi abe seNkosini yethu uJesu Kristu. Abakhethiwe ke bayabambelela, sikhulumile lokhu ngeviki edlule, bayabambelela eNkosini noma sekukhona ukudideka. Into ababambayo ukuthi bakhethiwe, akusikho ukuthi kuhlakanipha kwabo. Siyakhumbula iNkosi uJesu kuJohn 6 mayikhuluma ngokuthi iyisinkwa sokuphila, ithi odla inyama yakhe aphuze igazi lakhe, lo muntu unokuphila okungaphakade. Baningi ke ababengabafundi beNkosi uJesu ngaleso sikhathi abahamba banikezwa amandla ukuthi bashumayele amadimoni abathobela, kodwa nokho abanye babo bebengakhethwanga. Uyazi amadimoni akuthobela ngisho ungakhethwanga. Yikho iNkosi isho lapha kuLuka 10:19 ukuthi masingajabuli sijatshuliswa ukuthi amadimoni asithobela nomoya, kodwa asijatshuliswe ukulotshwa kwamagama ethu ezulwini, ngoba yilokho okumnandi okuyinjabulo yaphakade. Laba bafundi-ke mase kufika isikhathi la iNkosi uJesu isikhuluma ngokubethelwa kwayo, isiqala ijula indaba yeNkosi, ukujula kweNkosi kwabadala. Ababange besezwa ukuthi ithini, futhi abayifunisisanga bayibuze ukuthi lokhu ukuthi wena uyisinkwa sikubona uwumuntu, sicela usichazele ukuthi uchaza ukuthini lokho. Kodwa kunalokho bavele nje basebenzisa ingqondo zabo, noma kungenzeka ukuthi uSathane yathi iNkosi mayikhuluma phakathi kwabo, uSathane wathi ningamazimzimi, ningadla inyama yomuntu. Laba bantu abangakhethiwe
inkosi uJesu bayibona njengomuntu. Yikho abanye bayifanisa bayilinganise nabanye abaprofeti abathize. Bakhonze abanye uNkulunkulu bathi hayi uJesu wethu thina abantu abamnyama. Ngobani uSathane uinterpreta izwi ezimpilweni zabo babhuqula iBhayibheli. Balenze noma benze lento ecatshangwa yinhliziyo zabo bengayi kobuza enkosini ukuthi ngoba Nkosi angisaqondi uthini la. Sezwa futhi ngeviki edlule ukuthi abafundi benkosi uJesu lapha kuMateyu 13 ikhulumile inkosi bengezwanga ukuthi uqonda ukuthini ekhuluma ngomfanekiso. Baya kuyona ngasese bathi inkosi uthini. Nakuye futhi uMateyu 17 lapho bezithola sengazi ukuthi basehlazweni. Umuntu ethi hayi ngibacelile abafundi bakho ukuthi abayiphilise indodakazi yami kodwa behlulekile. Baphinda abafundi baya enkosini uJesu ngasese. Bayobuza ukuthi kungani thina singakwazi ukuthi simphilise lo muntu, sihlulwe yini thina. Okuwukuthi mhlambe nathi singabona uNkulunkulu esebenza ngabanye abantu. Omunye ngaze abe nomona, omunye ethi hayi mhlambe akusona isiphiwo sami ukuyiqiniso lokho kungenzeka. Kodwa omunye umuntu kumele ayibuze ukuthi kungani lezi zinto zingenzeki kimi. Ayobuza inkosi uJesu ukuthi kungani, kukhona yini okuvimbayo. Bese inkosi sizosho ukuthi no angikwabelanga lapho ngoba nokukholwa kwethu akulingana, sabelwanga ngendlela efanayo. Laba bafundi ke bahamba ke bayishiya inkosi uJesu. Inkosi uJesu yayisifuna iconfirmation kulabo eyabakhetha. Kusho ukuthi ngabanye abafundi abeze enkosini uJesu kodwa bengakhethwanga. Laba eyabakhetha inkosi kuze confirmation ukubona ukuthi nani nizongishiya na, ngoba iyababona sebesele. Nani nizongishiya na? Athi uPetru Nkosi singasuka kuye siyephi, ngoba onke amazwi okuphila okuphakade akuwe. Manje umuntu osuka enkosini uJesu usuka emazwini okuphila okuphakade. Futhi laba bantu laba bafundi sebesetshenzisiwe inkosi uJesu basuka emazwini okuphila okuphakade okuwukuthi bahlukana nokuphila okuphakade. Inkosi uJesu siyaphendula ke ithi anginikhethanga yini nina abayishumi-12. Okuwukuthi isizathu sokuthi basale lapho ukuthi bakhethiwe. Okuwukuthi noma sekufika izikhathi zokudideka, noma sekufika izikhathi zezinhlupheko, okhethiweyo ekhethelwa kuKristu ungakasekela umhlaba uzoma. Noma ngabe ke kuthiwa kukhona la ishayeke khona, uzovuka izomhlupha lento, angeke abe nokuthula aze abuyele enkosini uJesu Kristu. Yamhlupha lento uPetru, esephike inkosi uJesu kwaze kwabakathathu, wakhala kamunye ebuyele enkosini. Ngobani? Ubengekhethiweyo. uJuda Iskariyoti naye wasala kulabo abayishumi-12. Kodwa inkosi lapha kuJohn 6 yakhuluma ngaye, yathi kodwa omunye wenu unguSathane. Okuwukuthi naye uJuda ngiyacabanga ukuthi usalile kodwa ubengakhethelwanga ukuyezulwini. Ubekhethelwe ukuthi yena akakhaphele inkosi uJesu. Okubuhlungu-ke lokho. Yena kuJuda Iskariyoti masezibona ukuthi wonile akabuyelanga enkosini uJesu. Waya kubapristi laba babethela inkosi uJesu. Waya kulabo vele abenza umsebenzi kaSathane. Ethi uyoxolisa kubo nabo hayi bayilandulela. Ngoba ngisho noma ngabe kuthiwa babemshisela impepho kokungeke kumsize. Ngoba esingena ngaye esibusiswe kuye inkosi uJesu. Inkosi uJesu yayiseyifikile ngaleso sikhathi. Ngoba yayisifikile sasingasekho isidingo sokuthi ma onile aye kubapristi, esebonile imisebenzi yenkosi uJesu engaka, esehambile nenkosi uJesu isikhathi esingaka, kodwa usiya kwabanye useshiya
inkosi uJesu. Lokho okwamenza ukuthi amadimoni ahlale phezu kwakhe abese eyazibulala, ngoba akekho umuntu ongazibulala engenalo idimoni. Idimoni elotshela umuntu ukuthi makayibulale, ngoba lithi iBhayibheli kweminye imithetho 10 ungabulali. Malithi ungabulala lisho ukuthi ngaphandle kwakho ungabulali umuntu, ungabulali lutho. Yikho sisaba ngisho ukubulala namaphepha, ngoba kuthiwe ungabulali. Izwi lelo elivela enkosini. Labo abakhethiwe inkosi uJesu bayahlala noma sekukhona izimo zokudideka. Uma zifika izimo zokudideka bagijimela enkosini. Kodwa ongakhethiwe makufika izikhathi zokudideka uyadeda enkosini. Makufika izikhathi zokudideka kuwena wenza njani? Ngoba thina isibusiso sethu sikuKristu, thina esikhethiwe njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambili kokusekelwa kwezwe. Sakhethelwa kuphi? Enkosini uJesu, ukuze sibe ngabantwana bakabani? BakaNkulunkulu. Yini ezosenza lokho? Ngenkosi uJesu. Siba ngabantwana bakaNkulunkulu kuphela ngenkosi uJesu. Kaningi uzothola ukuthi eTestamenteni elidala uNkulunkulu bethu usibalibani inceku yami, athi umprofeti wami. Kodwa inkosi uJesu sithola sikhuluma nabafundi bayo, ithi angisasho ukuthi ngiyinceku, ngoba inceku ayikwazi okwenziwa umnini noma umaster wayo. Kodwa seningabantwana bakaNkulunkulu, uthi ningabafowethu aze abanikeze amandla. Yikho beze bebuyela kuyena bethi ingane singamphilisanga lo muntu, ngoba sebenamandla akhombisayo ukuthi sebengabofabo benkosi uJesu, basenalama attributes noma nalezi zinto ezitholakala enkosini yethu Jesu Kristu, noma lezi impawu ezitholakala enkosini yethu Jesu Kristu. Banezimpawu zikaKristu. Yikho imisebenzi babeyenza yayikhombisa zona izimpawu zikaKristu, kwaze kwathiwa bangamaKristu, Christians. Lisukela lapho lelo gama ekuthenini umuntu unezimpawu zikaKristu. Abakhethiweyo ke lapho, abakhethiweyo ke futhi inkinga ebabhekana nayo ukuthi bayabhekana nezinhlupheko. Hayi babhekana nezinhlupheko bayazingelwa. Hayi umtshela abafundi ukuthi umuphi kubafundi okungazange azingele. Inkosi uJesu yazingelwa, kusho ukuthi mangabe ukhethiwe lungela yazi emqondweni wakho ukuthi uzozingelwa, ukuthi uzohlushwa. Mhlambe uhlushwe ekhaya, mhlambe uyakhathazeka ekhaya, mhlambe uyabikelwa mase kufanele ufike ekhaya, ngoba nazi ilingo awazi ukuthi uzokwenza njani. Ingoba nakho ukhethiwe. Qhubeka ufuna umbuso kaNkulunkulu, ngoba umbuso kaNkulunkulu uyafunwa, ufunwa ngisho nayilabo abakhethiweyo. Akuthi ngoba nakho ukhethiwe bese uyahlala nje. Ngeke ngibone mina abantu abanamathalente adumile emhlabeni wonke. Ngisalandela kakhulu ibhola, ngangeke ngizwe ngabo Messi abadlala ibhola ukuthi wayinikezwe i-leave ngoba ezothola ingane. I-leave yakhe akayiqedanga, wagijima wabuyela ukuyopractice, ngoba noma enethalente eliduma umhlaba wonke, kodwa uyazi ukuthi meke wanciphisa ekupracticeni kwakhe kuzoncipha leli talente lakhe, ngoba leli talente lakhe kudinga ukuthi liboostwe. Inkosi uJesu yazi yalinganisa, yenza umfanekiso womuntu owahamba washiya kubantu abathathu amathalente. Komunye washiya awu-10, komunye awu-5, omunye lilodwa. Kulona ekushiya kuyena awu-10 wenze njani? Wawasebenzisa esenza ama-investment, esenza sure ukuthi lamathalente kunoma amlahlekele kodwa ayakhula. Wena wenza sure yini ukuthi ukubizwa kwakho kuyakhula, ukukhethwa kwakho kuyakhula? Angithi inkosi uJesu qobo yayihamba yokhuleka entabeni yeminqumo, ikhethelwe ukuthi izosihlenga ezonweni zethu. Yayikhethiwe nayo, kodwa yayiqinisekisa ukukhethwa kwayo ngokuthi khuleke njalo.
and yabafundisa ngesibonelo abafundi bayo. Okokuqala izovuka ethuneni noma ingakabethelwe, yabachazela ukuthi mabalinde kuzohlanganwa kuphi. Mayivuka yayazi ukuthi kuzotholana kuphi. Makutholana kuleyo ndawo mayisiyikhuphukele ezulwini ithi hlala neJerusalem. Ningasuki lapho nize nilindele isethembiso sikaMoya oNgcwele. Bahlala ke eJerusalem. 10 days later wafika uMoya oNgcwele. Okuwukuthi umuntu oyehluleke ukuhlala kuleyo ndawo wayengeke awuthole lo moya, uMoya oNgcwele. Umuntu okhethiwe ke lo. Laba abafundi bona bayishiya inkosi uJesu abawuzwanga umbiko ukuthi kumele bahlale kuphi, ngoba kunendawo uNkulunkulu abakhethela kuyona bakhe. Kunendawo uNkulunkulu ababizela kuyona abakhe. Besakhuluma ke ngokwabakhethiweyo. Uma ubheka incwadi kaDaniel isahluko 7 kuverse 9, sizothola lapho noma sithola lapho uNkulunkulu noma ningasavulanga kodwa sithola uNkulunkulu ekhuluma noDaniel. Kube kukhona abanye abantu abalizwanga izwi likaNkulunkulu, kodwa nguDaniel owalizwa izwi likaNkulunkulu. Okuwukuthi abanye balizwa izwi noma isekhaya eradweni noma ku-TV, abanye mhlambe siyabalalelisa na ku-WhatsApp, kodwa balizwa izwi likaNkulunkulu. Wena olizwayo yazi ukuthi usekukhethiwe, kodwa into kumele uyenze ukuthi lenze, ngoba ngeke kukusiza ukuthi ulizwe ungalenzi. Inkosi uJesu kuMateyu 24 ithi ngezikhathi zogcina kulaba lukhuni kuyabanzima kakhulu ngalezo insuku. Uthi uma kungenzeka kuzohlehla noma kuzohlubuka ngisho nabakhethiweyo. Ngiyayibona ke indaba ukuthi noma ngabe ukhethiwe kodwa uphephile. Uthi ngokumfuna lo Nkulunkulu ungafani nalo owathi enethalente elilodwa vele wabe siyathukusa. Mayifika inkosi yamthukuthelela ukuthi uthukuseleleni ezilandulele sithi hayi bengazi mina ukuthi hayi wena uvuna lapho ungatshalanga khona. Inkosi yamthukuthelela yathi hayi athathwe khona lele abe nalo, bese asale engenalo. Ubani ube nalo ithalente, ubekhethiwe kubantu abanikezwe amathalente, kodwa ithalente lakhe akalisebenzisanga. uDaniel wayehlala njalo ke esemkhulekweni. Zenzeka zonke lezi zinto kuDaniel. uDaniel ubesebhabheli. Nanzo ke inkinga enkulu ukuthi uDaniel uzithola esebhabheli nabangani bakhe oAbednego noShadrach noMeshach nabanye ke ngicabanga ukuthi noEzekeli babekhona lapho abantwana bakaNkulunkulu kuvuka iprofeto lapho. Umbuzo ukuthi bona bathunjwe kanjani bengabantwana bakaNkulunkulu. Yisiphi isizathu esenza ukuthi bazithole besebhabheli, kodwa uNkulunkulu aphinda aqhubeke besebhabheli akhombisa ukuthi ukanye nabo. Asizwe uNkulunkulu ekhuluma nabanye kubantu abaningi, abantu bakuyinkulungwane ezathunjwa. Bambalwa kabe sizwa uNkulunkulu ekhuluma kubo, ekhuluma kanye nabo. Isizathu esenza ukuthi uDaniel azazithole esebhabheli ukuthi abantu ebebeshiye inkosi kwaJuda bekungabaholi, bekungabapristi, nabapristi abakhulu ebebehlasela uJeremiya, bebulala abaprofeti. Bona laba abapristi laba abakhaphela inkosi yethu uJesu Kristu bayikhaphela ezandleni zezoni amaGriki. Yibona laba kade bebulala abaprofeti. Bona laba bantu bekumele ngabe umuntu mayinenkinga efuna ukuxhumana noNkulunkulu ayekubona. Amakhosi ayekhona kwaJuda ngaleso sikhathi
axwayiswa isikhathi eside kwaze kwafika la uNkulunkulu enquma khona ukuthi laba bantu mabathunjwe. Manje bahamba kanjani ke bona uDaniel? Yini uDaniel bengasalanga lapho kwaJuda? Isizathu sokuqala ukuthi bekone abaphezulu labo bekumele basetshenziswe uNkulunkulu, bekumele indaba ilunge phezulu. Yasho baba umpostoli bathi fish rots from the head. Bekumele uNkulunkulu adile nalokho, ngoba bekungeke kusize ukuthi kungadilwanga nalabo abaphezulu kuthi kuzolungiswa lapha phansi. I-corruption igcwele kangaka nje ezweni lakithi, inkinga ilapha phezulu, bekumele kulunge lapha phezulu. Ngaleso sizathu-ke bazithola sebephuma uDaniel nabo. Yini-ke bengasalanga bona? Ngoba phela uJeremiya wasala nabanye. Ngiyakholwa ukuthi ngoba uNkulunkulu wayesazi ukuthi wayengasekho kwaJuda, yikho waze kwaba intando yakhe ukuthi iJerusalema izindonga mazibhujiswe ngomlilo ngoba yena akasekho, ukuze kungabikho ozolingeka ayokhuleka ethempelini ethi ngoba nakho uNkulunkulu ethi masikhuleka kule ndawo uthe imkhuleko yethu izoyizwa, kanti uzobe engekho vele. Ngcono ivele nje iphele indaba lelo thempeli. Mhlawumbe oDaniel labo bezodideka bayeke lo thempeli kanti uNkulunkulu akasekho. Kwakuphephisa kwakhe uNkulunkulu eboDaniel ukuthi mabaphume okungcono kuleli lizwe. Kunabantu ke abasemabandleni athunjiweyo, ngoba kuthunjwe abaholi sebeqala baphambanisa izwi, baphambanisa inyawo. Ibandla kancane kancane ongenawo umoya kaNkulunkulu ngeke akwazi ukuhlolisisa. Elithi iBhayibheli kulokhuza kuba seRoma 12 verse 2, kuguqulwe isimo sengqondo yethu yenziwe ibe yintsha ukuze sibe nokwahlukanisa okuyintando kaNkulunkulu, okuthandeka kuNkulunkulu, okuhle kuNkulunkulu, okuphelele kuNkulunkulu. Ngoba kungenzeka umuntu angasenzi isono noma engenzi into ebhalwe eBhayibhelini ukuthi kuyisono. Umbuzo ukuthi ke kuyintando kaNkulunkulu yini? Noma lokho engikwenzayo yebo kubhaliwe ezweni ukuthi kuyisono kodwa mhlawumbe ngintando kaNkulunkulu. Kuyathandeka yini kuNkulunkulu noma akuthandeki? Ngiyakwenza nje kodwa akuthandeki. Ngagcina ngiliyeka ibhola, ngangilithanda kakhulu, kodwa eyangiyekisa ibhola ukubona labantu abadlala ibhola lapho befaka ama-tattoo. Hayi, ngabona ukuthi angikwazi ukuyibekezelela lento, ukubona lento. Ngabona ukuthi ngcono ngiliyeka ibhola. Namhlanje angazi lutho ngeindaba zebhola. Hayi ukuthi kubhaliwe ezweni ukuthi liyisono, cha. Kodwa kuyathandeka yini uNkulunkulu ukuthi ngibone izinto ezingcolile njalo, ngibona izinto ezinamadimoni njalo? Yebo, sizozibona lezi zinto komamoli, sizoyibona masihamba emgwaqweni, kodwa masizibalekele ngokungamandla ethu ukuthi singakwazi ukuthi siyibalekele. Injalo-ke indaba, lo muntu lona oguqula ingqondo yakhe, into ayenzayo iphelele yini phambi kobuso bukaNkulunkulu? Kulokhu uMateyu 5 verse 48 ithi inkosi uJesu masibe ngabapheleleyo njengoba ubaba osezulwini ephelele. Umbuzo ukuthi ke sengikhethiwe ke ngiphelele yini? Futhi uNkulunkulu ngamanye amazwi wayezophelelisa bona uDaniel ngisho noma sebesebhabheli, ngoba bahamba ngokwesandla sakhe, bahamba ngokwentando yakhe, abayisukelanga ngokuthanda kwabo. Kukhona indawo esesimene esinzima ozozithola ukuyona, kodwa uma bekuyintando yakhe uNkulunkulu ukuthi ube khona lapho, uzokusebenzisa khona kuleyo ndawo. Ungabi navalo ukuthi mina ngasendaweni ebuhlungu kangaka noma inkinga kangaka. Mabe kuyintando kaNkulunkulu ukuthi ube kuleyo ndawo, uzokusebenzisa khona lapho. Wabasebenzisa ke oDaniel.
kubantu abakhethiwe ke uNkulunkulu kuye kuthi lo muntu noma ngabe kuthiwa ke ubeseze wayishiya indlela kaNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu uletha isijeziso. Cishe amasonto onke sesithi sicule ukuthi noma unqanda ngenhlupheko ngokubonga lapha ya. Kaningi ke uNkulunkulu uyanqandana ngenhlupheko kumntwana wakhe amkhethileyo. Hayi uyanqanda ngenhlupheko. Yenzeka lento kubantwana bakwa-Israyeli esengasekho uJoshua owayebahola. uNkulunkulu ngaleso sikhathi ubesevusa abahluleli. Kwahamba bona abantwana bakaNkulunkulu phambi kwaNkulunkulu. Umubheka behlulela isahluko 13 lithi iBhayibheli banikelwa noma bebuswa isizwe samaFilisti iminyaka u40 years bebuswa amaFilisti. Ngiyacabanga ukuthi lokho kwenzeka ngoba mhlambe khona abantu ababemhlubuka uNkulunkulu ngendlela yokuthi kwakufanele kuqale bafe kuze kuphele lo 40 years. Mhlambe labo bantu bebengakhethwanga ngoba nasendlini yakwa-Israyeli khona babengakhethwanga. Nangu u-Esau wayengakhethwanga uNkulunkulu. uNkulunkulu wakhetha uJakobe, kodwa u-Esau naye ubeyinzalo ka-Abraham. Kusho ukuthi kukhona abasebandleni likaNkulunkulu abakhona kodwa no abakhethwanga. Sebonile uNkulunkulu wabakhumbula. Kungenzeka ukuthi khona babekhala uNkulunkulu wabakhumbula. Mayebakhumbula uNkulunkulu uzibonakalisa kowesifazane. UmkaManowa, igama lalo wesifazane asilitholi. Kuthiwa nje esikwaziyo ukuthi ngumkaManowa. Uthuma ingelosi yakhe uNkulunkulu ukuthi uzozala umntwana umfana noma wesilisa, nakuba ebeyinyumba engazali. Kodwa ukukhululwa kwa-Israyeli esezweni lesethembiso la ekhona, ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi omunye umuntu abuswe yisitha kodwa besezweni lakubo, noma abe esenkonzweni kodwa ebuswa yisitha for 40 years besezweni labo kodwa bebuswa yisitha. Nangesikhathi sokufika kwenkosi yethu uJesu Kristu bebebuswa ngamaRoma kodwa bekwaJuda, abanye bekwa-Israyeli kodwa bebuswa ngamaRoma kwaze kwafika inkosi uJesu. Wena kusebandleni nje ubuswa ubani? Ubuswa uNkulunkulu noma usubuswa yisitha? Ngiyakholwa ukuthi kukhona babona ukuthi akwanele ukuthi sisendaweni esibizelwe kuyona. Akwanele ukuthi siseKhenani la esathenjiswa khona ukuthi sibizelwe khona. Okusalayo ukuthi asibuswa yilo okumele ngabe yasibusa. uNkulunkulu ngaleso sikhathi ubengawakhethi amakhosi, ubekhetha abehluleli ngoba uyena obekumele abe inkosi yabo. Nokho-ke abantu ke baze bagcina sebelingeka bekopisha izinto ezenziwa ngamanye amazwe noma ngezinye izizwe, bebona ezinye izizwe ziphethwe ngamakhosi, baze bacela kuSamuel bathi sikhethele inkosi nathi njengezinye izizwe, ngoba abantu bayathanda ukukopela. Okubuhlungu ukuthi bakopele ezizweni, abakopele ezintweni zikaNkulunkulu. Basuka ngaphakathi endlini kaNkulunkulu bayobheka izinto zezwe. Kangakanani emabandleni siyabona kugcwele ifashini yezwe, sekugcwele ngisho nemidanso yezwe, kugcwele iy'nwele zezwe, kukhona namagolide, izinto zamanecklace, izinto iBhayibheli elingazivumi, elingazifuni, ngoba abantu baye bayobheka izwe. NoDayina eyintombazane eyodwa kuJakobe wasuka, angazi noma ephethwe yisizungu yini, wasuka waphuma endlini yakubo eyobona ezinye iy'ntombi ezaseKhenani, wabuya naye, wabuye sedlulile ngoba waphuma ngaphakathi la ibizelwe khona wawubheka into zangaphandle. Nalaba abantu ke bafuna inkosi. Waphatheka kabi uSamuel. uNkulunkulu wathi ungakhathazeki weSamuel, abalahlanga wena
balahle mina ngoba imina ebengiyinkosi phakathi kwabo. Ngamanye amazwi ma ukuthi uyinkosi uNkulunkulu phakathi kwabo, mabebhekene nempi bayenkosini. Manje mabebhekene nempi sebezokwenza njani? Sebezozithola sebeyenkosini yenyama. Mhlambe ileso sizathu esenza ukuthi mase bemshila uNkulunkulu bathunjwe isizwe samaFilisti bebe bekwaIsrael. Kodwa mase besebebuswa ngamakhosi, mase bethunjwa hayi abakwazanga bakwaIsrael. Mase bethunjwa bakhishela ngaphandle. Ngoba nivele uNkulunkulu bese bemrejectile. Bese bemalile ukuthi abe inkosi yakhe. Banjalo ke abantu. uManowa ke esezwile ngonkosikazi wakhe ukuthi kufike umuntu, uthi umkaManowa angimazi lo muntu, kodwa kufika umuntu kaNkulunkulu akalishonga igama lakhe. Wathi ngizothola intwana engane yomntwana. Wathi izoba ngumNaziri. EsiZulu ke siyahlupha ngoba sithi kwasesizalweni sakhe kube ngazuthi ngokuzalwa kwakhe, kodwa ngingathi ebunjweni kwakhe. Ngamanye amazwi eqala nje ehlala usengumNaziri. NgumNaziri kaNkulunkulu lo muntu. Lithi iBhayibheli uma uzoqala nje lapha kulokhuza kuJudges 13 verse 13, uzothola ukuthi uNkulunkulu lapho uthi njengoba lo mntwana ezoba ngumNaziri, unina, ngoba yikho umbiko wafika kunina, waqondene nonina ngoba unina owayezomthwala umntwana. Umntwana wayezoqale athole ukudla kunina. Wayezoqala umntwana amkele izinto ezizomkhulisa ngonina. Ngamanye amazwi lo mntwana esesiswini sikanina wayedepende kunina, njengoba sazi ukuthi umntwana noma esezelwe uncelebeleni likamama wakhe ukuthi umzimba kamama uyadigesta zonke izinto ezilikhulu, uzidigeste bese ukudla kuphume ngobisi kuyenganeni. Athwale bonke ubunzima umzimba kamama, wenze zonke lezi zinto usuwenzela abantu ababili. Manje yikho uNkulunkulu ekhuluma kumkakhe uManowa, ngoba umkakhe bekumele aqaphelisise le ndaba. Kodwa hayi ngoba mhlawumbe umkakhe ubebaluleke kakhulu kunoManowa, mhlawumbe yikho lingaveli igama lomkakhe, kodwa indaba iqala ngomkakhe. uNkulunkulu uqala ukukhuluma nomkakhe ngoba indaba ibhekene naye. Nawe indaba mayibhekene nawe ngumntwana kuwena, noma uzozalwa kuwena, noma ukhona ngaphakathi kwakho, uNkulunkulu uzokhuluma nawe. Akazi usebenzisa abanye abantu, noma awuzuthembele ekuthaneni uzokhuluma nabanye abantu noma lo seduze nawe kakhulu. uNkulunkulu noma besazi ukuthi laba bantu banyamana, kodwa akenzanga indlela yokuthi mhlambe ukuthi hayi ke ngizotshela wena Manowa ukuthi makenze njani umkakhe, ngoba mhlambe ulokhoza umkakhe ubezothi wena ngiqinela ukuthatha aphi lokho okushona. Mhlambe bekuzoba nokuxabana phakathi kwakho ukuthi njalo wena uhlala ungicontrola nje, yimini ophekayo la ekhaya, uzongitshela ukuthi mangipheke lokhu nalokhu nalokhu. uNkulunkulu wathi ke umkaManowa makangadli okomvini, angadli umvini nokomvini nokuvela emvinini newayini nokufana nomvini futhi. Lithi iBhayibheli sibalekele nakho konke okubonakala kukubi, ngoba mayizophuza noma adle lokho okufana nomvini, mhlawumbe uzogcina edideka, ngolunye usuku avuke ekuseni esenokuthonga amehlo engakavuleki kahle, kanti ubona into efana nomvini, ongathi ujwayele ukudla okufana nomvini, abese kanti sezozithola sezondla umvini. Sekonakala umsebenzi kaNkulunkulu, sekonakala icebo likaNkulunkulu. Usulonakalisile yini icebo likaNkulunkulu? Usuzidlile yini izithelo zomvini? Usudlile yini izinto ezivela emvinini okunakalisa lo ongaphakathi? Uzokhula kanjani lo ngaphakathi? Umkhulisa kanjani? Ngesikhathi ngiyokhuleka
ngikhuliswa ngaphakathi. Mangifunda izwi ngikhuliswa ngaphakathi. Kodwa mangaba ngibuka izinto ezirong, noma ngilalela izinto ezirong, noma ngispend isikhathi entweni ebonakala irong noma engekho wrong, ngimphana umntwana ngaphakathi. Ngimenza ukuthi abe nawo yini lo msebenzi uNkulunkulu bemisela ukuthi makaphuma benawo. Ngoba ngazi ukuthi bekuyoba njani. UMkamanowa uma ubephuze leli wine mayesephuma uSamson bekuyoba njani. Ngoba isizathu sokuhlala kwalomntwana kuMkamanowa ukuthi akukhulule uIsrael ebuqeleni, akhululwe ezazi ukuthi usendaweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu besazi ukuthi yindaba engavusanga omunye wabantu abaphilayo. Ubesazi ukuthi kufanele kuvuke umNaziri kaNkulunkulu ukuze mina nawe sindiswe, ukuze abantwana bakhulule bakwa-Israyeli bakhulule ebuqeleni, abantwana bakaNkulunkulu abakhethiwe. Ngoba noma ukhethiwe uyazithola usebuqeleni kwesinye isikhathi. U-Israyeli watholakala eseGibhithe ebuqeleni ebe ekhethiwe. No, kuyenzeka uzithola usebuqeleni ukhethiwe. uNkulunkulu uvusa bani? UmNaziri. uNkulunkulu wavusa uMose beseGibhithe. Akashongo ekhehleni elidala ukuthi hayi-ke sengiyakuguqula wena. Ubengakwenza lokho uma bethanda, kodwa ngikholwa ukuthi bekungumfanekiso ofika kweNkosi uJesu lo, ukuthi kufanele bakhona ozozalwa kuqala. Ngoba ama-similarity zokufika kweNkosi uJesu noMose kwabulawa abantwana. Mangaba kufanele kufike laba bantu. Wafika uMose bakhululwe eGibhithe. Yafika iNkosi uJesu siyakhululwa ezonweni zethu. Ngoba uMateyu 1:21 uthi uyakumbiza ngokuthi nguJesu ngoba nguye oyakukhulula abantu bakhe ezonweni zabo. Yabona ukuthi laba bantu babizelwe, bakhethelwe ukuzokhulula. Umuntu okhululayo uNkulunkulu umkhethe kwasemaphakadeni, wamkhetha uSamson. Kodwa kumkhetheni kwakhe ubungcwele bekumele kuqale ekuzalweni kwakhe. Yikho noJohane umbhaphatisi, ngoba kwakumele abhaphathize enze umsebenzi ondulela iNkosi uJesu, naye kwadinga ukuthi azalwe ebe nomoya ongcwele kwasekuzalweni kwakhe, ukuze uqale amalungiselelo okukhululwa kwabantwana bakwaIsrayeli. Baqala babhajadiswa. Uma uthola abanye babafundi beNkosi uJesu njengabo Andrew baqala baba ngabafundi bakaJohane. Kodwa nokho kukhona lwababemfuna. Bona kahle kahle babefuna uMesiya. Hayi ukuthi babaronga baqhubeka nokuba abafundi bakaJohane, ngoba bebesakhonza uNkulunkulu. Kodwa labo abanye bebekhethelwe ukuba ngabafundi beNkosi yethu uJesu Kristu. uSamsoni waze wazalwa yena uqobo lwakhe uSamsoni engumNaziri. Uma wakhe ubengesiyena umNaziri. Uma wakhe ngiyacabanga ukuthi beliphuza wine, kodwa mase kufanele kuzalwe umNaziri wayekiswa. Kunezinto obukade uzenza mase kufanele kuzalwe umNaziri, uyaziyekiswa lezo zinto ngoba ukhethiwe. Zikhona yini izinto osuziyekisiwe waziyeka ngoba uzazi ukuthi ngaphakathi kwakho kunomNaziri ozokhulula wena nabantu abaningi? Le Nkosi uJesu yafika ukuzokhulula mina nawe. Uyena lo mNaziri ekumele senze sure ukuthi asiphuzi okungcolileyo noma iwine. Ithi iNkosi uJesu, bheka ngiyanqonqotha. Uma umuntu evula angene kimi evula, ngizakungena kuye ngidle naye adle nami. Ngiyabona ke iNkosi uJesu ukuthi ifuna ukungena kuwe. Lo mNaziri wangena kuMkamanowa.
kodwa ekungeneni kwakhe ekugcineni waphuma. Ukuphuma kwakhe bekuyisithelo sokungena kwakhe. Leso sithelo senza ukuthi bona no-Israyeli wonke bakhululwe esandleni samaFilisti. Leso sithelo esiyinkosi uJesu Kristu kuwe, iBhayibheli elikhuluma ngezithelo zikamoya, sezenzile yini ukuthi abantu abaseduze nawe bakhululwe ekugqileni? Noma mhlambe asikakaphumi leso sithelo, mhlambe wena ubambezelele ukuphuma kwaleso sithelo, kumele leso sithelo sivele, sizovela kuphela bakhululwe abantu uma uqinisekisa ukuthi awulidli leli wayini engafanele ulidle. Uyalazi wena wayini engafanele ulidle. Leli wayini uNkulunkulu akutshela ngalo, nalokho kufana nalo-ke okungesilona, nalokho kuphuma kulo iwayini noma okuphuma esihlahleni somvini ungasesilona-ke iwayini. Kodwa njengoba kuqhamuka kulesi sihlahla, ngiyazi kuqhamuka kulesi sihlahla ngoba kunamazwi aqhamuka kuSathane. Hayi abonakala engamazwi aseBhayibhelini njengoba inkosi yalinga inkosi, njengoba uSathane walinga inkosi uJesu. Wamlinga ngamazwi aseBhayibhelini noma abenamanga phakathi. Kodwa noma bekufanele sengazi ukuthi kuyinto evile enkosini bekungafani. Ufakazile omnye umzalwane la ukuthi udedekile wangena enkonzweni ucabanga ukuthi bakhonza uNkulunkulu. Mhlambe nakhona ukufunda iBhayibheli. Kodwa no, kuvela emvinini, kuvela kuSathane lokho. Lokho kuzombulala umntwana ngoba kuvela kuSathane. Noma ungalalela inkonzo, mangabulalela inkonzo ezingaveli ngomoya ingcwele noma ezingaveli kumntwana kaNkulunkulu, uzoba nenkinga ngoba lokho kuyefana nezwi likaNkulunkulu kodwa akusilona. Kwathiwa umkaManowa kangahle ngisho nokufana nalo iwayini. Ngobani? Make wakwenza lokho kuzonakala icebo likaNkulunkulu. Mhlawumbe bezofa engakavuki umntwana, angabe sakhululwa u-Israyeli. Hayi, sesigcile kakhulu-ke kule ndaba. Kunamanye amaphuzu ebengicabanga ukuthi sizowathinta, kodwa ngicabanga ukuthi asigcine lapho. Ngiyazi isikhathi cishe sisekhona, kodwa ngicabanga ukuthi sigcine lapho ukuze sikwazi ukuthi setshise kahle kungaze kube kuningi kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngizocela ubaba uShelembe asikwayele umkhuleko bese sidumisa, siqhubeke sidumisa uNkulunkulu. Jesu Kristu. Siyabonga Thixo namandla, siyabonga dumo lonke lukufanele azimulungu yakho Nkosi Jesu. Siyabonga Thixo namandla, akukho esiza nakho okungcono phambi kobuso bakho ngaphandle kokuzilahla, kokuzendlala kuwe Nkosi Jesu. Siyabonga ukuthi sekuze kwafika lolu suku owasilekela lona ukuthi siyonqamula ngalo umkhosi. Akubanga ukuqonda nokuhlakanipha kwethu sonke ukufinyelela kulolu suku. Siyabonga nakho namazwi asikhuthazayo. Siyabonga ukwena usuhambe nathi leli banga lonke. Siyakhuleka ukuthi sesiwezile amazwi akho siwenze Nkosi Jesu, ngoba ushilo ezwini lakho wathi owezwayo lamazwi aphinda awenze faniswa nomuntu owasuka wayokwakha indlu edwaleni, zafika ikhukhula zayishaya kepha ayizange inyakaze. Kepha wazwile amazwi akangawenza faniswa nomuntu owakha indlu esihlabathini, zafika ikhukhula zayishaya yahamba. Lithi iBhayibheli kwaba kukhulu kuwa kwayo. Engathi ungasisiza nathi Nkosi, sesiwazwile lamazwi singagcini ngokuwezwa kuphela, kepha siwenze, senze lokhu okushoyo ezwini lethu ukuze
sibe sifaniswe nomuntu owakha indlu edwaleni. Size Nkosi Jesu ngoba ushilo wathi onendlebe makezwe, waphinde washo wathi bonke abalalela izwi lakho balenze, uyobabonisa ukuthi wena Nkosi Jesu ufana nobani. Siyakholwa Nkosi Jesu ukuthi ukulangazelela kwethu ukubona ukuthi ufana nobani yikho kuzosigcina ukuthi siwe sizwe amazwi wakho siphinde siwenze. Ngiyakhuleka Nkosi Jesu ukuthi uqiniseke nabazalwane abazwile amazwi esazoqhubeka bedlize ngawe. Siyabonga Nkosi Jesu nomfundisi osiphewe amazwi wakho. Siyakhuleka Nkosi esazoba nohambo olude oluphindela eGermany. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi umuphilisile kulesikhathi elazi ivangeli lakho. Siyathemba ukuthi uzohamba ngalamazwi njengo-Eliya owahamba Nkosi Jesu usumphile umphako wathi hamba ngalamandla ufinyelele lapho uyakhona. Siyabonga Nkosi, yiba nathi-ke sazoqhubeka inkonzo. Size Nkosi Jesu sihlale emazwini akho, sihlale enyaweni zakho, singasuki Nkosi Jesu. Sikhuthalele ukwenza izwi lakho ngeqiniso, sikhuthalele ukuziveza siyizisebenzi ezithembekile kuwe ngaso sonke isikhathi. Luze lungafiki usuku lapho siyowa khona ngenxa yokuthi izwi lakho asilenzanga, ngoba lithi izwi ukuwa kwethu kuyoba kukhulu uma lawo mazwi singawenzanga. Sikhetheke Nkosi, size Nkosi Jesu, singabi ngababiziwe kuphela kepha sibe ngabakhethiwe, ngoba ikona lokho esikulangazelelayo, ngoba siyazi abakhethiwe ibona abayohlala nawe embusweni wezulu. Siyabonga Nkosi Jesu, uJesu Kristu inkosi.